Kamba njani lapha? Sure, kamba. Ngikhona ngiyabona ube wafona la ngibona ama miskol bengisebhizanyana. No, hayi, ngishayela ingoma nje lapha nami ngokuphusha yakhumbula ngingaphusha la ngoDisemba Yebo. Mina ngumaskandi mina. Ngishayela ingoma lapha ethi Umshado Ijele yabo. Hayi ukuthi mhlawumbe khona kusenkulumeni. Lapha ke ngikwikhole ngikhuluma noMfezi emnyama ngoba ngithola ukuthi uMfezi omnyama uthatha ingoma yami waphikisa umyalezo wengoma yami wathi yena Umshado Ijele. Sengithi hayi ngoba uMfezi emnyama insizwa engiyazi ingena nkinga nayo. Ngimfonele ngikhulume naye ngizwe ukuthi lonto leyo ikanjani. Hawu ungithumelele bafana nami ngizwe mhlambe yabo. Uphosindlela. Ke ngilalele nje yabo phela akukhona mfethu ukuthi njengoba uchaza nje ngithatha lenkulumo mina ngathatha ichazayo. Ngiyakuzwa ukuthi hayi into oyenzile kanje so ke shola mhlawumbe umuntu ezwe lo phisanyana nje lo mabhali lawo yabo. Yeah. Kuze nami ngizothi noma kufona noma into atheli ngazi ukuthi kumele ngithini yabo. Yes. No. Akunankinga ngokuphushela. Khuleka mfowethu ngiyabonga. Mawuthanda mina mele wazi ukuthi umshado Ijele. Mawuthanda mina. Sure. Anginankinga kakhulu uma ngabe umuntu ethatha engikwenza ngoba lokho kusuke kukhomba ngokusobala ukuthi into yami izwakele ngoba ngiyakholelwa ekuthenini ukuthi umuntu ngeke ayifudumeze into engemnandi, ngeke afudumeze ukudla ongemnandi. So mina nayo into kade ngisho ukuthi because iwari yami engibhekene nayo i1 ingoma ihlukanisa unyaka, right? Yeah. Then ingoma sinama plans ukuthi safane senze ilento music video ngayo. So all of the sudden sekunengoma ephikisana nale. Yeah. And ama lyrics ayafana. Uyilalelile ingoma. Ngilalela ingoma. Mina ngithola ingoma ngayilalela. Akuseyona le ngoma wena osithumele yona othi ukuthumelele yona. Yeah. You understand? And that is my worry. Imfezi emnyama la isivele yakhipha ingoma efanayo nale kaKhuzani Ijele. Manje mangithi ngikhuluma noKhuzani, hey uKhuzani ngibona uthele ngamanzi abandayo. Mhlambe uma ngabe ethi yena ubecula ngikejele because akumina oqala wakwacula ngejele then It's fine. ubefaka umshado ngoba kumina oqala ucula ngomshado. It's fine. Yeah. Into ekuzafanele uma isho kanjani into ekuzafanele sicheke kufanele sithinto ilawyer lethu li check ukuthi athina ama regulations akasamra. Because mina as far as I'm concerned uma ama lyrics esengasetshenziswa umunye umuntu kuye kufanele ukuthi umcele imvume kwasebenzisa. But ufonile wayichaza into yakhe. Ufone ekutshela ubengakuceli. Cha uthe ungathuki mfowethu. Njoba ngenze kanje lapha nami ngiyenzela ukuthi kuthi unyakanyakaza nje yabona. Unyakaza yini? Yabo kuthi unyakaza nje naye uthinta ingoma kaMaskandi it's like ukuvazama ukuchaza mhlawumbe igame. No but mina wami umsebenzi angekho kwe game. Yeah. Sometimes abaculi bakaMaskandi uthi umuntu enza into sokazi vele ukuthi umphumela wayo yini. So okubalekile mina bengafuni ukuthi lento ithatheke kabi noma mhlambe kubonakala ngathi mhlambe sekukhona impi entsha eqhamukayo. Uyayihlekela uKhuzani udakana indaba. Iyangidina ke mina manje lento ukuthi indaba uKhuzani lento iserious kangaka ayithathe kancane. Sengithi mina no akangixhumanise naye uMfezi lento ngeke ngikhulume naye. Into esifunayo ulandele umthetho. Ukuthi nina nitshontshelana ingoma abanye abanawo ama manager. Uma yethi i-trademark ile Then you must prove i-trademark. But engikwaziyo ukuthi ke uma yethi i-trademark ile kufanele ukuthi athi i-trademark ile before when we keep not after we keep it. Okay. So ithini into? Zothinta ilawyer ukuthi sitholela ama fact wasama ukuthi njalo na. Uma iconfirm ukuthi njalo siyamfonela njengomfowethu sizohlala phansi ukuthi uma evuma ukuthi ushayisile then soba ne settlement there and then table ngendlela ethi yesintu kodwa uma ethi cha akaliboni nephutha then siyadlula izinami ngiyisusa kumina yiswa kwilo yethu qhubeka nayo. Okay. Nansi hayi ke kulungile. Okay, so ke on that note
sesivula umhlangano endaweni yempahla. Angazi noma ngithumelela ingoma errong ke noma akuyona, kodwa akukho nje la engisengafanisa khona ukuthi mhlawumbe cishe kuyele ngakhona. So ingakho ngithemla incamalala akayilandelele ngoba yena mhlawumbe khona kuzwile mina angizwanga lutho.